beyiqhubha nje naye lo umshayeli wetekisi yabo bemane bezinika nje njalo nje makuphela inyanga uyaya bafike banikana uthi umkhuba ke manje na obosokhona bosowenzeka ukuthi befike aye makhona iqolo aphinde futhi aye mangaba eposola indoda mangaba ke eya etown abageji ukuthi bathi ba manje etown usuke sokhala phathi wabo babili. Sanibonani sembingelela abathandi nabalandeli ke bombuso waseSiriya MTV wekhasikheleleni lezindaba ke ezehlukahlukene ke ezenza khona nala eMzansi obona ke nazo ke izindaba ke ezitrendayo kwingane zakwethu. Impela ke namhlanje ke wengane zawuthi impela sempithele kudaba ke likaSisi othi ke phela ke wasibhalela yona ke email yana ekhaya yombuso waseSiriya MTV wathi cha impela ke ebhuti umbuso angisize ke ungidlulisele phela ke nansi udaba lwami ke ingazi uba ngizolumisa kanjani ngoba ke nangu phela ke umuzi wami ke uhamba ke nesiphepho nawu umuzi ke umuka nomfula ngenxa yeshende. Okay bafowethu impela ke nyama ngabanganikeza nje i-highlight ngapha mangigene kuyona ke udaba shothi ke impela uMakhothi lona ke indude yakhe ke iyasebenza lena ke isilungwini ke ibambe phela ngaphansi kwakhe umasipala kanti ke inkinga ke yendoda ke iculela kakhulu ikhohle phela ke unkosikazi ukuthi ke impela phela unkosikazi kumele ke ajatshuliswe naye afikelele lapha ya okay azaqaqeke shothi ke wengane zawuthi phela ke naye umkhonyana mangabe sebuyile phela ke isilungwini esekhona la emakhaya uqhubeka la enkameni zikaFaro ashaya ngamandla umuntu ongenqina ukuhamba ekseni aza ubuya ntambama ebusuku mayise buya ebusuku uMakhothi lo sesemandlalweni angene emandlalweni ambhudazele ngesandla athe uMakhothi athi awucha impela ke namhlanje sababa alale umkhonyana asale uMakhothi ephequza yedwa embedeni. Alright hayi wengane zothembela ke mangaba ngingahlala ke kuyona kodaba ke ngaphandle kwe-highlights ke nje manje wengane zawethu shothi ke uthi uMakhothi mina sengineminyaka ewu10 ke ngagana wona ke nomuzi sengineminyaka ewu10 yonke ngagana umkhonyana lona wami ngamfica ke engakasebenzi njengoba ke sisebenza futhi ke wayengacwelile enkambeni zikaFaro njengamanje uthi ke wengane zawuthi phela ke umkhonyana wakhe ke yonke into ke behamba kahle mangaba kuzwa lapha ke enkonzweni ke yasekaMayireni kodwa ke inkinga iqale mangaba ke esethola umsebenzi phayana ke kwamasipala kwaNdonga ziyaduma wathola umsebenzi waqala phela waphuza. Okay ukuphuza ke wengane zawuthi impela ke kodwa lokho akusho ukuthi ke akayithumeleli imali cha impela imali uyakwazi ba ayithumelele ke ekhaya yabo ondla abantwana uyakwazi lokho inkinga ke isekuthini ke wengane zawuthi impela ke njengoba ke umuntu ophuzayo mangabe sefikile phela njengoba umuntu ohambayo ngoJanuary abe ngogodi ahambe ayokuba ngoDisemba futhi ke umkhonyana lona kubuya ke 2 times a year. Okay can you imagine unkosikazi lapho usemakhaya indoda ilaphi yadahoza ngale isilungwini. Alright shothi ke into eyenzakalayo wengane zakwethu ke unkosikazi ke mangaba ke seyifikile indoda iqhubeka nento eyenzayo vele yokugcila la enkambeni zikaFaro enganqeni uthi iphume nje ekseni izo iyobuya sokulala umnyama uma ngaba ibuya sokulala umnyama ifike unkosikazi esisimandlalweni eselele buka wena umuntu ingane yomuntu ijikeleza embedeni ibhephe lothi uMakhulu kuzana umkhonyana uyafika phela yabo hayi ngempela ke wengane zawuthi impela ke umkhonyana athi mangaba efika ecwile enjalo ukubona uba hey akabona semehlweni uthi ufika kanjani la emagcekeni naye soyengazi ukuthi ufika kanjani Makhothi. Okay shothi ke mangabe efika amthinta nje wena amphulaphule maziqamba zithi ziyabamba eziyaMakhothi uthi hayi ke naku ke ake siphulaphulane phela ke baba wakwami yabo awu indoda evisana ke ilale zwi ubuthongo uthi ke ulokhuzana ke uMakhothi ke lento lene ke waqale wangayinaki wathi hayi cha ingoba mhlambe ke ephuzi kakhulu right wa understand lonto le hayi kwase ngakusasa waphuma futhi wayebanganeni wayokuhlaba
Uthi ke lapho ke wabuya eseqhutshwa ngebala. Wafika wangena ezingubeni walala. Ebemshiya izolo efudumele. Engamdlalisanga njalo nomqala wakhe. Alright. Ufentile manje? Shade blow out. Ayikho vele into ezokwenzeka layo. Naye vele uyakubona lo ukuthi hayi vele okay. Angixola umoya wami. Ayikho into vele ezokwenzeka la. Alright? Okay. Uthi yey umakoti ke waze wahamba umkhwenyana wami ebuyile kwamaholide amakhulu la kaDisemba waphindela le esilungwini. Lutho okungiphathaphatha angijabulise njengalamanye amakhosikazi ashadile okanye aganiwe mabakhona ke amadoda wabo kodwa nje mina cha lutho ungidlalisa umkhwenyana wami lutho ungena egarageni ngelakhe lekhethelo owalithenga yena ngoba elithanda. Hayi lutho kupaka imoto yakhe igarage nje linophorish wena buka liclean. Alright. Hayi uthi impela kabekezele ize wona ke kwakunzima ke kubhlungu phela uthi awu kazi uthi yini le engiyenziwa amadoda ke umkhwenyana wami ukuthi nje angangithinti angangidlala izini yikwamhlambe nako engamthandi namhlambe usethule omunye uthi ke waba nalokho kule cha futhi ke umkhwenyana wami lona ke akangithandi shuthu usangipretend mhlambe sesole indlela uthi ke ngithathe nami imitholo yami ihambe kodwa ke ngibhekele ekhaya kodwa ke uthi into emxakayo i1 njalo mangabe hola uyakwazi ukuthi apose imali futhi imali eyenele babathenga ukudla nemali futhi ekwazi ukuthi isale ibagade kuze kuphele inyanga. Yabo okusho ukuthi awuyikho ukuthi indoda ayimthandi unkosikazi. Indoda yamthanda unkosikazi iyaposa every month futhi ayiposi nje kancane iposa nje imali eningene. Alright. Uthi ayisho ukuthi isikhambe lesikhathi ke njengoba ke sisilungwini ke kuphinde kufike iPasika. Hayi umkhwenyana wami naku la engamandla khona. Naku la engamandla khona. Yabo. Mangabe befika endlini ufika vele ebuhlabeni. Yabo. Uthi hey khona ngelinye ilanga lapho khona wafika ngathi at least namhlanje ushayele kodwa akashaya ngendlela le engijwayele umbona eshaye ngayo. Uthi ayina khona ufika nje impela ke washaya amanzi waba right shayile ukhuzana ispray wena wakahle wena bheka wabese ngena ijona phela unkosikazi wakhe emadlalweni. Uthi bancola ke njenganezithandani. Uthe lapha khela esembuduzela khona wena ethi ambamba besabamba yabo besathindana nje kamnandi. Hoy indoda yalala. Awu uthi lo wesifazane manje ngangazi ukuthi ke kanti yini kahle kahle le engivelelayo yini mhlawumbe leyo wenze njani. Alright. Uthi okay ngwavele ke nami ke sekufudumele phela manje. Yabo umzimba wami nawo segijima manje. So utshela ukuthi hawo madoda nayo imoto seyizongena manje egarageni ngelayo nokudala phela ligciniwe lihlanzekile elingakazi phela ke uvulelwa abantwana zizodlala la kulona. Okay. Uthi ke ayi ngabona bayazi ngele ngeke ngikhathele manje uyena. Awuke ngizibambele. Uthi ke unkosikazi ke ngaye bodi imboso ngavesane ke ngaqona nje kuyena ngathi ngavula amasango. Ngathatha ithulusi leli ngaligijimisa la kule garage leli ngaligijimisa la kule garage leli. Yabo uthi ithulusi la khona lazela ulungela umsebenzi ngilibambele la ulungile umsebenzi kodwa umuntu wakhona ulele. Yabo ulele mayithi ngiyamvusa hayi afuna ukuvuka. Yabo umuntu ovusana yabo wathi okay yazi nali ithulusi mina ngiyalibona ngizolisebenzisa. Uthi ayike walithatha ke waliwinda ke wena waliwinda iphotha phayana. Uthi yabona ke ngalolela ke ngagcina nge-right noma lizange lingene egarageni kodwa kuba ngiliwinde ngidlalise lagcina impela selengenza ukuthi nami iqaqeke ngifike le ndawo ebengifisa ukufika kuyona.
Alright. Uthi ke indoda yakhe inkinga la ikhona. Hayi, ikamera yalikhohlwa. Kuba nje kunendawo nje ukulala nje ukuphumula. Hayi, iyakhohlwa. Uthi okay ke njengoba ke sebonile inkinga uthi okay, shothi ukuzana indoda yakwami. Shothi ayishaye ukuthi sijabulisane nayo. Uthi yaphela wena inyanga. Akasekho ke manje. Angithi sihambile. Yaphela inyanga unkosikazi waphuma wena bheka. Athi imali ingenele yendoda. Wahamba waya town, maye town. Badibana nobhuti phaya. Bathi yazi wena. Hayi. Ngenxa yokuthatha bukaMokoti, ngenxa yokuthi kukhona lento le ahlezi eyilangalizelela, kodwa engeze ayithole imenelisi ngalendlela ke asuke efuna ukwenela ngayo. Uthe ngamnikeza ubhuti wabantu ithuba. Uthi ke lo bhuti ke lo wengane zawethu, ubhuti wayemgibele wayishayela itekisi lokhali yasendaweni. Yabo. Uthi badibana nje sephayana eLuxanene kwesinye sesitolo ngisibize ngegama, kodwa isitolo nje sinebrand nje enkulu kakhulu. Badibana khona ke. Hayi, baxoxa kwakuhle futhi wamnikeza inamba. Yabo. Uthi idaba lwabo balixoxa ngisho sebefile endlini, sebekhuluma ku WhatsApp, sebekhuluma futhi ku Facebook. Yabo. Uthi ke sahamba isikhathi okuthe mangaba sokuphela futhi inyanga eseyifakile indoda imali. Waphuma phela lokhuzana uMakoti. Phela kumele ayothenga phela udlanga nakho akukho endlini. Waphuma. Kanti mangabe ephuma uzophinda abe nenhlanhla yokuthi achayisane nayo somatekisi lo umshayeli. Agibele kuyena. Afike town, afike ehle. Uthe nje engakenzi into zakhe, shuthi umshayeli lona wabe semthinta wathi cha, ngeke mbhemu. Niyazi awuyena umuntu ophumayo. Uhlezi usendlini. Awuphuma kalula kwakho. Kunganjani mangaba ungezanana ngesubonana? Uthi hayi unkosikazi ke wabe sevuma kanjalo ke babonana phela ke nalo isheni leli elu usomatekisi udriver. Yabo. Babonana bayana nje na endaweni nje eyikhosomba khona phana ke elokishini. Bafuna nje indawo lapho khona kuvuthiwayo. Bafuna ungena uhamba nowakwakho la awukho kakhulu kushaje 100 rand i-hour lelo. Uthi hey bahlala i2 hours yonke naye utaxi driver. Uthi hey yabona ke bhuti Mboso angikazi ngijabule ngalandlela, angikazi ngiphathwe umuntu wesilisa ngalandlela njenga nomshayeli wetekisi. Uthi manje uvalo lwami ke luyi-1. Indoda yami ayingenzi lutho. Noma ifikile ayingenzi lutho. Eceleni nangu umuntu umsebenzi wakhe ushaya nje straight nami ngcoliseke. Uthi ke lento lena ke sebeyenze isikhathi esithi asibalele asifikelele phakathi 2 years kwingane zakwethu. Beyiqhubha nje naye lo umshayeli wetekisi. Yabo, bemane bezinika nje. Njalo nje makuphela inyanga uyaya. Bafike banikana. Uthi ke umkhuba ke manje na obosokhona obosokwenzeka ukuthi befike aye makhona iqolo aphinde futhi aye mangaba eposola indoda. Mangaba ke eya etown abageji ukuthi bathi ba manje etown uSwiss ukhala phathi kwabo kubabili. Taxi driver naye Makoti indoda ilaphi isekule. Uthi ngisho ikhona indoda ke manje sibuyile. Kodwa nje mangabe etown ngoba indoda ihleli isithombe ayimenzi lutho. Noma seziyazincama kwesinye isikhathi yathi khona into yenzayo seyivisa negeje nje. Yabo. Manje nake inkinga kaMakoti ke isi1. Uthi hey bhuti Mboso inkinga ke manje seyisele isi1. Sengithe mangaba ngingazizwa kahle ngathi ngiphuthuma pha emtholampilo. Kwathulakala ukuthi hayi kuyabheda bhuti Mboso.
ngikhulelwe nginezinyanga ezintathu ngikhulelwe. Indoda yami igcine ukufika ngePasika. Njengoba manje ku-October, shuthi mina ngibambe ngoJune. Ephela. Indoda yami beyingekho lapho. Angazi ukuthi manje ngingamisa kanjani. Uchaza kanjalo umakoti. Uthi akazi ukuthi manje alimise kanjani lo daba lolu. Nawe umuzi wakhe manje uyachitheka. Nayi ingane iyeza. Noma ngathi uyagijima manje uyale umkhwena wakhe ngeke isaqondana manje insuku. Uthi ke manje ke mbhuti ukuze ngicela ukuthi ke lo daba lami udlulise ungidlulisele lona kubalandeli bakho bake babheka ukuthi eyiphi into engingayenza. Ngoba noma ngathi wakwenza lento leyenziwayo yokumonyula cha impela isikhathi sesithanda ukuba late ngoba inyanga ezo3 sesifikile. Yabo. So ke wengane zawuthi impela ke lo njalo udaba lukamakoti uthi mbuso nango umzi wami uphela ngenxa yeshende. Mangaba kanjena ke udaba wengane zawethu wena ubaba okuthiwa wena ndawo obokulezihlambu lesi ezingamakhoti bungamisa kanjani. Naku ke manje ke ugcine sowulingeka ngenxa yenkinga ke obhekene nazo endlini ogcina ungakwazi ukumelana nazo wagcina sothatha izinyathelo ezirong. Eyiphi indlela manje bongayenza ukuthi uthathe izikhwama uve ugoduke noma ukhambe uye edodeni izafinga kwenza ilutho yefana ngoba inkinga yayo igcilana. Mhlawumbe inhlanhla ufike uye kuyona ifike impela ningene phasi kwezingubo nenze izinto zabantu vele abashadile. Kodwa manje isikhathi lutho asicorrespondi ngeke sihambelane. So ke uthi ke usisi ke ucela ukuthi ke ninikeze ama-advice ke wengane zawethu ngalo ke udaba lwakhe ke othe wangibhalela kulona wathi cha impela ke nango umuzi wakhe wephuphuka umuka nomfula ngenxanyalo ke ishene. Uthi uyabona bhuti umbuza ngifuna ushwamanga nalo ishene leli ke sengize ngiyalithanda manje ngoba yilona ke elikwazi ukuba linelise mangaba singena ngalena ke ekamereni. Hayi bafethu mina ke ngimboza sithi MTV bafethu ke ngithi ake ngehle ngobonda izodibana kona ke ama comment khona la ezansi ke.